Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Amandla Zulu. Lezi izimfihlo. So today ngivashele ubhuti wami uzongichazela kabanzi ukuthi yini le ayifihlile asefisa ukuyigonyuluka today. Sawubona. Ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila nami. Yebo. Alright. Hayi akufani sisi. Ngiyaphila nami. So ngicela nje uvele ungitshele ukuthi yini le oyifihlile, uvele uqonde nje ngqo. Kodwa ungilandise-ke istory. Sisi wami lana nginenkinga sengiphile nayo iminyaka futhi nayo ngathi seqala nokungilimaza empilweni. Kwenzakalani? Kahle umama owangikhulisa nobaba owangikhulisa, umama wangifihlela ukuthi mina ngiwalapha kwaNzimande, kanti mina uzogonyuluka ngelinye ilanga ethi ubaba wami wangampela owakaNzimande akuyena okaMpungoso. How? Okay. Yeah. So umuphi ubaba okhulisile? Ubaba ongikhulisile ubaba uMpungoso. Oh, okay. Yeah. So isandla sakhe-ke besinjani-ke? Isandla sakhe beku-right nje, engiphethe kahle, engithatha njengengane yakhe. Ngabe ngidlala ngayo bengithi khona engikhala ngakho. Utholile uthando lwakhe? Hayi ngilitholile impela ngoba njengamanje ngifundile nginakho konke. Okungihlukumezayo ukuthi ubaba wami engimaziyo ngoba ngeke ngimbone emphakathini akaphili lempilo ekumele ngabe uyayiphila. Oh, kanjani? Umuntu odla imbuya ngothi nje oyihluphekelayo, oyiqoqela amathini nezinsimbi, kanti kuke kube nzima ukumtshela ukuthi ngiyindodana yakhe. Oh, okay. Yeah. So uthi uma wayifihleleni indaba akukhomba kaMpungoso ekubeni wena awusumpungoso? Lokho wayekwenziswa ukuthi vele ubaba wayehluphekela and ngapha kwaMpungoso babephila kahle nje, bephila isoft life, yonke into ikhona, benakho konke kahle nje uma walandela ibhodi eliconsayo. Oh, okay. Uma ushadile kaMpungoso? Yebo, sebaze bashada impela. So wena umncane kuze kube imanje nje wazi ukuthi waMpungoso? Yebo. So wathi uma ekutshela iqiniso ukuthi wena awusumpungoso wazizwa kanjani? Lokho kwangiphatha kabi kakhulu cause wathi bengayithi vule indaba engangibulala nangezakhe izandla. Ikhona lokho okungihlukumezayo ngempela ukuthi ngize la kwi-Black Life TV ngizokuthula. Yena ubaba uMpungoso ipersonality yakhe injani? Njengoba ufuna ukukhuluma namhlanje, mawucabanga uzoyithatha kanjani yonke lento le? Angazi ingakho ngithi ngike ngathi angeke ngize lapha namhlanje. Yebo. So emva kokuba kade uMaya sekutshelile ukuthi nanga ubaba wakho kahle okuzalayo, uke wazinikeza ithuba wahamba wombheka ukuthi mhlawumbe uyisondeze kuyena umbone ukuthi mhlambe uyazi ukuthi uyindodana yakhe nje? Bengikusaba nje konke lokho ukuthi mhlawumbe ibike yafika lento, bengase ngimtshele ubaba ngagcina sifika naye uma lokho into ezocala ukuthi isisusa nodweshu la ngaphandle sekuba nengxabano ekubeni vele nobaba engayiphileli kahle, vele bebezom-overpower cause banakho konke. Yeah. So awubona mhlambe mase umtshela ubaba uMpungoso le ndaba mhlambe ingaxabanisa umama wakho naye kuze kufike ekuthenini kuhlukwane? Into edalala ukuthi ngize la yona sisi wami ukuthi iyangilimaza cause noma ngiseyinhlelweni zokuthi ngishade, leyo nto iyongilimaza cause izingane zami engiba nazo ziyokhulela ngaphansi kwesibongo engingasona eseqiniso. Kahle ukuthi kwenzakalani nani angisenankinga nakho. Bempela nje bengithole nje ukuphila nasemoyeni cause ngihlukumeza kakhulu. Unabo abantwana? Bengingakabi nabo. Oh, okay. Yo, kwazi kanzima. So una ama-siblings? Ngasho nje ukuthi cha. Oh, uzalwa wedwa kahle? Yebo. Oh, okay. No, ngiyakuzwa. Esayidini la kwababa wakho wamampela-ke manje kaNzimande, uThenzimande, right? Yebo. Zikhona ezinye ingane ubaba anazo mhlambe la ehlala khona? Noma ngingazi-ke nokuthi ikhona noma azikho, ingakho bengizobe ngiqala nje kuyombona nokuthi angazi kangcono. Kodwa wena uyafisa kahle? Hayi impela nje. Sondele eduze kwakhe. Ngiyafisa nje impela ukuthi ngisondele eduze kwakhe impela. Sike sizama ukufona size ukuthi izothatheka kanjani lento le?
Siyaphila kunjani baba? Ngiyaphila. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla Zulu from iBlack Life TV. Ukuhlelo sithi sikhipha izimfihlo. So namhlanje ngivashela indodana yakho. Icela ukuthi ikhulumisane nawe. Bengicela nje ukuthi umuphe ithuba umlaleli. Okay, ayikho. Sobeke so. Unjani baba? Yebo Khumbu, rice god. Hayi akufani baba wami. Ngicela umuphile. Kade sikulindile. Ngibona nosuku liyashona. Hayi baba khona la engidlule khona kancane. Oh, angiyezwa ndodana. Asithembe ukwazi ukukhava isikhathi ingaze kube emnyama kakhulu. Yebo baba. Khona into ekumele ngikutshele yona. Uma ongitshele yona ikanjani mhlawumbe? Baba kahle awusiyena ubaba wami ngokweqiniso. Angiyena ubaba wakho ngokweqiniso. Ngithi ngiyadideka musho kanjalo. Kahle ngiyibeke nje kahle awusiyena ubaba wami wangempela uma ubekufihlele yonke leminyaka. Hawu, wenzeka kanjani lokho? Because sonke lesikhathi since uzalwa kwaze ubuyakhula ubuhlala nami. Uma ungakutshela lonke udaba kodwa nje khona nje okugcwele ubaba wami weqiniso awusiyena. Hayi, ngiyadideka musho kanjalo. Hayi. Leyo nto yaze nini? Because mina ngiyazi le nto iyangithusa futhi. Isinesikhathi baba ngiyazile ukuthi nje nami bengisaba ukuthi ngizokutshela kanjani. Oh, sonke lesikhathi noma wakho ningifihlela into ekangaka. Usungabuza kuyena unkosikazi wakho baba. Manje nangu umfana la uthi khona into ayishoyo engayizwa kahle. Uthi umfana akazalwa yimina kanjani? Uthi umntana kanjani? Akazalwa yimina. Hayibo, angizwa. Ubuzomtshela kahle nje mama, umtshela iqiniso ungalokho umfihlela induku emqubeni. Umtshele nje ukuthi ubaba. Hey, buye ekhaya. Uyongitshela ukuphi kona uzongitshela ukuthi uba uyihla kuyena uyihla. Ukuhlaza wena ngani ukuphi? Nalapha ekhaya ke angisabuyi ngoba ubaba wami weqiniso ngiyamazi. Uyahlanya ubaba weqiniso kuphi buye ekhaya ubaba weqiniso lani manje ngoba nangu nje upungosela yini inkinga? Uyazi wena ma angazi ukuthi ngakufanisa nani. Ngakufanisa nomqwayizi nje uqobo lakhe uyena umama wami weqiniso wena. Hayi bona ingane ingiphethe. Hayi bona ngeke ngiphendule. Hayibo nangenyusa umoya unyusa laba unyusa unyoko. Yeyi wena hlongandlebe boy. Angikwazi ukuthi ukuphule emazweni hey ngiyabona ufika la ngokubamba ngezami izandla awungazi kahle wena ungitshola ngoyihlo onyihlo uba uyihlo wena ngoba nangu uyihlo la ukhuliswa uyena lo mpungo usubanike wena lo mazi uyabona wena uyabona ubaba uyena impela lo mazi ohamba endaweni eziqoqela izinsimbi ombukela phansi wena wena walandela ibhodo eliconsayo nje kubaba umpongose hayi ngobe ubaba wami weqiniso angimazi ukhuluma ngani wangihlanyela hawu buye ekhaya wena unginyanyisa buye ekhaya angimazi ukukhuluma ngani wangibuka manje hawu inkinga nobaba wakwakho nini kumele nilungise kodwa nje mina angiyena wakampungusi owakaba ngoba mina nje ngoba uyazi anginowakaba mina nje ngiwakanzimande ngokuphelele ngokugcwele yeheni iqiniso leke ngiswana hayi baba umfana uyaphambuka akazazi ukuthi ukhuluma ngani uyaphambuka akho nzimase la nzimase wokunuka yini umaze lapho wena unzimase tshela ubaba iqiniso ungalokho umfihlela induku emqubeni manje ngibuze futhi iqiniso baba umfana uyaphambuka akazi ukuthi ukhuluma ngani akazazi ukuthi ukhuluma ngani angikuyazi lento akhuluma ngani ngifuna ukungixisa inyama ngeke asuke avela ngifonele angitshela indaba ezinzima kangaka mama tshela ubaba iqiniso khuluma manje khuluma ngilalela iqiniso leli
Hayi ngizwile umfana anginiyena ufuna ukuya kaNzimasa akayi kaNzimasa ulale khona Sihlongandlebe. Phenda umbuze futhi baba. Iqiniso na. Iqiniso hey Sonke lesikhathi mina ngikhulisa lo mfana. Uyazi ukuthi akuyena owami. Kanjani? Uya kaNzimasa anginiyena mahamba kaNzimasa baba nawe yini? Hey ngathi nizolandelana nje. Hambe kaNzimase nawe ningeke ngoNzimase futhi yini buya wena la ekhaya uzokhuluma ngoNzimase kahle ufonele emafonini ukuthatha lapho lo mkhubo ukuthi ufone emafonini ukhuluma indaba engaka emafonini oNzimase yebo ubaba wakho uyise wakho uNzimase ngoba wena uyisiyobe ubaba Hey uyena uNzimase Yonke leminyaka mina ngisiyoyoyo ngikhipha imali yami ngaspenda kulo mfana ngitshela ukuthi mina ngisiyoyoyo ufihlela indaba engaka ahlale khona lapha alale khona ufuna ungenzani baba ufuna ungenzani uzongenzani ufuna ungibulala yini ufuna ungibulala njengoba usungibambile emakhoneni ufuna ungibulala yini baba hambani nayo nomfana wakho kaNzimasa niyolala khona kaNzimasa ningeke futhi anisiyeke Ngathi kushubile ngenye level. Sebeyivalile? yebo. So uyazi ukuthi kumanje bazwana. Yebo. How do you feel? Lokho mina kuyangijabulisa ngoba naye umama sekuyavela obala ukuthi wakwazi ukuphingela ubaba esaphila ngenxa ukuthi walandela ibhodo eliconzayo. So manje mekuxatshana kangaka phela angeke kuze kube right ekhaya because ekhaya nje awufuni kumsindo. So sonke nje leso simo mekukuthi asisolveki uyabona umndeni uzohlakazeka. Yebo. And akuyona into right le ukuthi umndeni ungahlakazeka. So ni mawubhekile izolungiswa ixazulule kanjani yonke lento le? Hayi izoxazululeka nje ukuthi kuhlalwe phansi njengomndeni kukhulunywe lonke iqiniso nami ngikhona nobaba futhi lo obukeleka phansi ekhona. So uthini ngamathemba ababake ngokwazi ukuthi unendodana kanti akanayo? Angeke ngazi ke impela. Hey angazi ngikufisela inhlanhla uma usuphindele ekhaya. Nikwazi ukuthi nihlale phansi njengomndeni nikhulumisane engazi ukuthi yonke into ingalunga. Ngiyabonga. Sibonga kakhulu ukuthi uzivashele kuhlelo lethu. Yebo. Baba kule makhaya saxolisa kakhulu ukuthi siqale ngokukhanya kuyaba sesiqeda ngobumnyama. Nani niyazi ebusika ukuthi kufele kwenzakaleni kuhlwa manje. Kodwa ke siyacela ukuthi ningakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Ngiyanithanda kakhulu mina. Bye. Der Black Live TV